Alright. Hayi njalo, ayijiki. Uma isinje. Yazi, yabo. There are things abantu ezibabuye zibashaya. You'll notice I'm doing a whole series of 100 videos where I'm teaching you how to ask questions. Abubuzi mina uzawuthwasisangwa yimi. Awusizwanga yimi nani. Osizwe yimi mina uyayazi mbe impendulo ezinye uyazithola. Hambuye la osizwe khona ufike ubuze. Mawuhluleka yilokho buza abantu bakini. Egcineni ithongo lakho kumele likhulume kuwena. Mina angiyena wakini. Angiyena futhi umngani wakho. Okwakho uhambe uyobuza lapha. Ubuze ebese uthola ini izimpendulo ezibhekene nawe esiphuma kubani kwabantu bakini. Uyazi ukuthi kunezinto engamelanga uzazi. Hayi angizwa. Kunezinto abantu bakini abangakufundisi zona ngoba abafuni ukuthi uzazi. Kunomuntu ohambe yena alangazelele ulwazi okanye into yomunye umuntu kanti abakubo abafuni ngamabomi azi lezo zinto. Ngiyayizwa lona. Hayi ngoba bekuncisha ini, ingoba kunotho abangafuni ukuze ufinyelele kulo ngoba kunotho eyenzeka okanye kunotho okungenzeka mhlawazi lezo zinto. Bayake nabanye abantu mabesibona bafundiswe ini awuyena wakubo loyo muntu. Awulona futhi ithongo lakhe. Wena mawulangazelela ukufukwazi buza ukuthi okay mina mangenza lo okanye makwenzeka lokhu kimi kwenzeka kanje ingabe nawe kukanjalo yini na. Buza. Siyabazi-ke laba-ke hayi futhi asiyeke leyo. Kodwa-ke uyibuze into nakhona futhi umuntu uma engafuni ukuyichaza phuma lapho. Akusho ngoba wena ungayazi kunomuntu ongayazi. Asiphumi kuyigodi efanayo. Never forget that. Asiphumi kwizibongo ezifanayo. Asembethwe abantu abafanayo. Khona umuntu okhethiwe, khona umuntu ombethwe. Akufani. Khona umuntu obiziwe. Ayifani lento. Khona umuntu ophathisiwe. Akufani. Again ungabuzi mina. Buza ngobela wakho. Buza abantu bakini. Abantu bakini kufanele abakhuluma kuwena. Kanti kumele kukhulume bani Nkosi yami? Hayi, niphile njalo niyazo. Ey tada.